Sibingelele embukeli ngasekhaya ubingelele lokho eshe ngomuzwa wakhe usakhile isibheke somkhovu isikibhe sengane senobeka ungasigqoka nawe uma uthanda. Namhlanje ke sihambele endaweni ke yaseNkandla kumasipala wakhona ngaphansi ke-King Cetshwayo sivakashele ke ubaba ke umeya uMgasi sizoxoxisana naye ngomcimbi omkhulukazi la kuzobe kugijima khona amahashi ke ozoqala khona kusasa kuze kube ke yiSabatha. Njengamanje ke sibheke khona ke la ukuthi yini ke ezobe yenzeka. Ngiyambukela futhi asikubingelele ngasekhaya njengoba sihambele ke endaweni ke yaseNkandla esikhona kuma-ofisi ke akamasipala. Njengamanje sinobaba-ke uMenziwa uyakhona kamasipala kuyena besixoxisana naye nje ukuthi mhlawumbe ngabe siyazi ukuthi-ke kunomcimbi omkhulukazi ozobe ukhona-ke nge-weekend. Izosithatha esibeke ukuthi ngabe kwenzekalani. Menziwa asikubingelele sikwamukela. Ngithokoza kakhulu ukuthokoza malami. Sithokoza nathi sizwile la ukuthi-ke kunendumezulu enizobe ninapho bese siqale khona awusithathe nje sibeke kunilelifu ngasekhaya kwenzakalani ngobani futhi lapha obalindele futhi khona. Thokoza kakhulu. Starting from tomorrow ngo-2 sizobe sipharedisa amahashi lapha eNkandla. Ngo-2 sizobe sipharedisa amahashi bese kuthi ntambama sibe nonobuhle lapha e-Indoor Sports Center la khona sizobe sikhipha khona uMr noMiss Nkandla. Sithokozela kakhulu-ke lokhu ngoba kwenza ukuthi iy'ngane zethu intsha yethu yaseNkandla ithole i-exposure kulezi zinto. Ngakho-ke sizobe silokhuzana kuzobe kumnandi nje eNkandla from kusasa. Bese kuthi ngomgqibelo lapha eNgogweni kuzobe kugijima khona amahashi sinemjaho khona elishumi. Kodwa I'm more interested emjahweni onumber 6. Lo mjaho okuzobe kugibele khona abantu besifazane. Ngiwujahe ngamehla bomvu lo mjaho lo ngoba kumnandi ukubukela singake ngawubukela and ufila that lokhuzana mase begibela abantu besifazane. Umphakathi waseNkandla omama labo badayisayo erenke abadayisayo emgwaqeni ngibamemile ngiyabacela futhi ngiyaphinda ngithi abeze ngobuningi baphelele bese kuthi thina sonke esikhonayo ukuthi singakwazi ukubalekelela ngokuthenga abakudayisayo sithenge lapha kulabo mama sithenge kangangokuthi bathi mabebuyele emuva bebe bengaphethe lutho bonke. And ngiyaqinisekisa lokho ukuthi wonke umuntu ozongena etendeni engizobe ngihleli kulo ngizobe ngibacela nje igroup ukuthi ake siye lapha emgwaqeni kulabo mama siyothenga. Ngabe kudayiswa amafruit ngabe bosa indingila ngabe benzani noma yini kodwa isifiso sami sokuthi bonke labo mama bazobe bedayisa lapha bathengelwe ngoba esinye isizathu salomjaho ukuzozama ukufukula umnotho waseNkandla. Umnotho waseNkandla ukufukula ukuthi labo mama esibabuka beshiswa ilanga belethwa izimvula sikwazi ukubalekelela ngokuthi siyothenga imikhiqizo yabo. Umjaho yethu ikakhulukazi umjaho onumber 1 unenkece ethe ukuthi xaxa ngoba unenkece u71,000 inkece nje enamehlo ebhekile. Kodwa masiqeda futhi lapho siyobe sesisuka siza edilini lomculo eliyobe siliqala lapha eNkandla Stadium eduze kwamahhovisi akamasipala cishe leziyawuduma lapho kocishe kuse. Iwona mcimbi-ke wamahashi waseNkandla wakulonyaka esithi-ke awuphelele nje umphakathi wonke Nkandla and surroundings sizobukela sizokhipha istress kuba mnandi sibuka labo baba belokhuzana. Ngale-ke kwalokho obaba laba baseNkandla abanikazi bamahashi banomklomelo wabo bebonke umeya ababeucele kuyena bayawazi futhi nabo bawulindele uzobe ebanikeza umeya ngomgqibelo umklomelo kuyinkunzi yehashi. Ngithokoza kakhulu. Ngithandile bameya usakhuluma ngendaba yokuthi ukhona abantu besifazane nami ngiyakhumbula ngangawubona lapha ngaqala ukubona khona lapha eMpumalanga awuthokoze
njengamanje uzofuna ngawo ukuthi la wenzela imali futhi abantu besifazane asebephezulu eyashini lokho bengabhekile ukuthi umuntu wesifazane singamthola egcekeni yakhe khona la usukwazile ukusondeza ukuthi umuntu wesifazane simbone ephenge yasho. Impela kunjalo futhi we are very happy ukuthi lo mjaho wabantu besifazane ukhombisa ukuba nesasasa elikhulu and uyakhula and I'm willing and so hopeful ukuthi ngonyaka ozayo lo mjaho ikakhulukazi sithi masi ilo ama-race besikhuphula imjaho yabantu besifazane at least njengoba kusewodwa kodwa ibe mbili ngonyaka ozayo leyo izokwenzeka noma kanjani ngoba siyafisa ukuthi nabo bayibone befana nabantu besilisa ethobeni. Ngifisa ukubheka la ukuthi mhlawumbe lelindele abantu basenkandla kuphela ngoba ngivulelekile nakuzo zonke abaze bekhona njengamanje ngisathi cha akubo kwasenkandla kuphela. Lo mjaho uthe mawuqala wawuqala ngokuyinto yobaba bala eqhudeni noma bobala ethaleni beyidlalela abasenkandla. Ukhulile-ke manje lo mjaho usumjaho osulanda nje abantu abasuka ngaphandle amahasha asuka ngaphandle usukhulile kakhulu yingakho nje sekwazi wafika nesicelo esithi Mayor nathi sesifuna manje ukuthi usitholele ihashi elizosishintshela lolu hlobo lwamahashi ukuze sizokwazi ukukhompyutha nalamahashi okufika okuyiwona afika lapha athathe zonke iziteki ezikhona. Ngakho-ke umjaho nje usuvulelekile futhi esifisayo ukuthi awukhule ngelinye ilanga siwubone ususezingeni lo dandi July noma ngaphezulu. Mhlawumbe nje ngayinto engalale kuwena ukubona mhlawumbe kukhona wona enkandla ekwazi ukuthi wena waseshanambani. Ngingalala inhliziyo yami ithokomele ngendlela eyisimanga futhi isifiso sami ukuthi uwine umuntu wasenkandla kodwa ngibeke ngizenzele ngoba ngengikwazi ukubabamba ngenkani ngithi hambani niyowina kodwa njengoba ngisho ukuthi njengoba sizobathengela ihashi elizozama ukushintsha uhlobo lwamahashi inhloso yethu ukuthi eminyakeni emingaki siwabona amahashi asenkandla sebeyibona dominatayo emjahweni yasenkandla kwinkandla May nabo King Cetshwayo even nabo Danti nabo Dadi. Singene kule mhlonishwa umeya ikakhulukazi yentuthuko ukubheka nje kafushane ezinyangeni ezadlule nakuzona nakuyona lenyanga sibonile nihambele indawo ezahlukahlukene sabona nivulana izitolo ezinye lapha edolobheni okukhombisa ke nokuthi khona ushintsho lukhona mhlawumbe ukusilandisa kafushane ikakhulukazi nentuthuko eyakhona la enkandla kusukela ungenile ofisini. Doza kakhulu msakazi kodwa maybe umuntu aqale kwisimo engisazi kahle sokuthi njengamanje sisesimeni la khona empidlangweni la khona njengezakhamuzi zasenkandla sidinga khona ukubona inkandla ithuthuka sidinga inxanxathela yezitolo abathi phecelezi mall and ukusebenza kwethu sisebenzele ekuthenini ethi anytime from now kube khona advert ebonakalayo ukuthi si-advertise ukuthi sesifuna manje ama-developers azodevelop but-ke inkinga esinayo umhlaba enkandla omningi umhlaba ungaphansi ka-Public Works u-Public Works National sengike ngahlangana-ke mina nongqongqoshe waka-Public Works ubaba uKhuze saxoxa saze safika ekutheni asivumelane ukuthi siswape umhlaba ngoba umhlaba lo esu-earmarkile osemva kwase-police station une-portion engena kwa-Public Works sagcina sibanikeza umhlaba ngase-Sasol Garage okwabo bese kuwukuthi nje bafake isithupha basinikeze lowo mhlaba ngoba thina sesawenza sawulokhuzana wonke sawuzona senza yonke into. So the problem we are still waiting for ilokhuzana i-approval from uMinister wa-Public Works. Ngale kwalokho ingabe seye yabonakala sekukhona umehluko ngoba ayikho into edinga abantu basenkandla njengamanje njenge-mall yasenkandla and asilali and you can see even nawe ifoni yami mangakhombisa ama-SMS ama-conversation ngikhuluma nomuntu omdala ukuthi
abasilekelele basiphuthumisele lesigcisha ngoba bese savumelana ukuthi exchange umhlaba iportion le yaba public works basinike yona nathi sibanike la khona abantu bafuna ukwakha khona ama-barracks aba-SAPS ngoba lo vele umhlaba la kwakhe khona SAPS vele ungaphansi kwe-business sites so i-business sites ivuma khona ukuthi asakhe khona inxanxathela yey'tolo and ikahle-ke futhi uma ukuthi liyanda ngoba it's next to the police station when it comes to lezi zinto zobugebengu so-ke iyona nto oyibukayo ukuthi umphakathi waseNkandla uyilambele ngempela indaba yelokhuzana. The other thing-ke msakazi ukubuza kwakho, you'll recall ukuthi sisenkantolo mayelana nendaba kalokhuzana ka-RF 5000 isite le surroundings yaseNkandla sisenkantolo eMaritzburg la khona njengomkhandlu esithi umhlaba okamasipala umkhandlu ukhona-ke nabanye abasho okunye bathi wabo uyabanga-ke lo mhlaba inkantolo yagcina ikhipha i-order ukuthi asime singenzi lutho kulo mhlaba kodwa lo mhlaba until izipronounce ilokhuzana. Siyaya-ke enkantolo siye enkantolo egcine nje siye enkantolo sifike enkantolo safike satshela ukuthi ifayili alisa-indexiwe sikhishwe wonke amaphepha wahushulwa lathi ijaji-ke kuqalwe phansi lihambe leyo index sisaceleka abameli-ke basawusifunela enye i-date for ukuthi sikwazi ukudevelopha idolobha laseNkandla ngoba nje manje i-development eNkandla ibanjwe kakhulukazi yilaba abantu uma ubona abantu ba-encroacha manje bangena phakathi edolobheni ukhona ababekwa imizi usukuthi uyahamba nje lapho ufica ibandla lihleli kubekwa ngisho ukuhamba kuyaphuzwa kuzobekwa abantu phakathi edolobheni so silindele ukuthi inkantolo isinike usuku bese isilokhuzana sidlule kahle kulolu daba ukuze i-development yaseNkandla ikwazi ngoba njengamanje nje bekunefemu eyayithi izosakhela iy'cathulo lapho kumile ngenxa yokuthi we don't have ama-site manje ama-site has been occupied by abantu esingabazi ukuthi babeka ubani. That's a lokhuzana challenge esinayo njengamanje. You can see ukuthi we are trying by all means ukuthi sizama ukuphusha into i-issue development eNkandla kodwa-ke there are people abazama ngayo yonke indlela ukusidonsela emuva. Mhlawumbe ukubheka fushane ey'ndabeni ey'thinta umgwaqo ngabe umgwaqo obhekelele umasipala noma umgwaqo obhekelele uhulumeni ikakhulukazi nayo le enetiyela ngoba abantu abaningi bahlezi bekhala ekutheni akwazi ukuhambeka iy'moto ziyafa qhuma amathayi mhlawumbe ukunikeza umbukeli nomlaleli ngasekhaya i-update kulokho. Thoza kakhulu umgwaqo u-P50/3 okuyimoyilo yeLamon Road lesuka ngela eNkandla edolobheni ibhekele koNquthu. U-MEC wa-transport ubaba uHlomo kade sazothula usonkontileka. Kodwa iqiniso ukuthi-ke kunomsindo okhona njengamanje. Kubukeka sengathithi indlela ebekwenzeka ngayo bekungahambi kahle ngoba including i-PLC. I-PLC ebikhona bekune-PLC ebizokhuluma ngo-P50/3 ihlala le eqhudeni ihlalwa abantu ikakhulukazi the majority abantu bangale ngaboqhudeni abantu bangala bengazi and uzokhumbula msakazi ukuthi i-PLC ifonwe ngoba sekune-project akukwazi ukuthi ngavele kuthiwe kune-PLC yaseNkandla as a whole econtrola ama-project kodwa uthola ukuthi nje umnumzane othile emzini wakhe sekuphenduke kube ukuthi umsebenzi wakhe but we are still waiting-ke ngoba bese kufanele ngabe umgwaqo P50/3 usuqalile uyaqhubeka kodwa awakazi ukuqhubeka kuze kube manje ngenxa yezimo ey'ncane kodwa usenkontileka bese appointiwe. Ngelokhuzana kade khona u-MEC ethi uzothula umgwaqo u-P90 lo ngena ushone ngabo badala uwelele phesheya. We are waiting-ke ukuthi sibone ukuthi kuyaqhubeka ngempela ikakhulukazi ngoba imigwaqo le eyayivele kade ikhona inetiyela kodwa siyaguga yaba nama-potholes maybe nje nawe msakazi kade uhamba kuwo lo ongapho P50/3 ubonile indlela eyiwona
akuhambeki ngendlela okunama-potholes ngakhona we are hoping ukuthi u-department uzosilekelela sikwazi ukulokhuzana usheshe ulunge lo mgwaqo. Come back to emgwaqeni le okungekamasipala. Thina-ke imigwaqo siyisebenza ngelokhuzana ngenkece esuke siyinikezwa uMeki. Njengamanje nje umgwaqo besenza umgwaqo wakwaNtatshana ku-Ward 2. Senze uphase 1 lapho. Senza umgwaqo oya eJabavu ngasenkosini uGodide. Sekuyahambeka ngempela ngoba besiregravela umgwaqo kwangahambeki kuyona. Senza umgwaqo usuka ehlano olinka uWard 12 noWard 13 ngale ngokudla uthukela. Siyithatha kanjalo kule financial year nje siya kuyona. Sizothatha umgwaqo osuka entumbeni yematsheni eMpisi ulika isizwe senkosi saseMahlazini uzokwazi ukuthi sixhumane ngenxa yokuthi uma ubusuka ematsheni eMpisi ufuna ukuya eMahlazini enkantolo ufane uround enkandla ubuze uthatha almost an hour usuka ematsheni eMpisi eMahlazini kanti uma sesakhelwa umgwaqo it will take them only 10 minutes besuka ematsheni eMpisi bawela. Sizokwenza umgwaqo osuka ngacholwane uwelele kwaNqundu. They will recall abanye intatheli zami ehloniphekile kuvela kwelinye lamaphepha ingane ziwela ogodweni ziwela ogodweni leyo ndawo lo mgwaqo lo siyolungisa. Sizolungisa umgwaqo osedolobheni la enkandla okuthiwa iMaree Road. Sizolungisa ngoba nawo nje kunama-potholes sizowenza lo mgwaqo lowo. Sizokwenza omunye umgwaqo ku-Ward 14 okuthiwa uPepe Road. Siphinde senze omunye umgwaqo ku-Ward 10 eMahlathini Road. Senze omunye umgwaqo oseyilozini ku-Ward 13. Iyona mgwaqo esizoyenza kule financial year esiya kuyona njengamanje. Including indaba kagesi. We know-ke ukuthi ka-INEP abasilekelelanga kulo nyaka kakhulu ngenkece kagesi. Kodwa kulo 3 million ukwazi ukulekelela ilokhuzana amandla kagesi sizokwenza sure ukuthi la elokushini lethu lelo kuthiwa kusesakhile mawuqhamuka ngale sizofaka khona u-Apollo ozokhanyisa ngesola ukulekelela lesimo esikhona ngale including nama-street light la edolobheni sizosebenzisa isola nala estadium enkandla. Bese kuthi-ke lokhu 7.1 million ngenxa yokuthi sizama ukwakha isiteshi sikagesi laphana ngenhla kwase-circuit office siyofaka khona laphana ukuqhubeka nesiteshi sikagesi la enkandla. Mhlawumbe ukugcina mhlonishwa uMeya ngasohlangothini lwami kunomgwaqo lo mawubheke ngapha eMandaba abantu abaningi bake bangibuza ukuthi hey siyacela ukuthi usiyela lapha kumhlonishwa uMeya ukusibhekela ngoba kuwe kwaba khona ngathi kuba khona umbango oba khona indaba yokuqashwa kwabantu mhlawumbe angazi noma umasipala unalo ulwazi noma lo mgwaqo ungaphansi kahulumeni usuka nje eVumanhlamvu ubhekele eMandaba phansi uzofika. I know about that ilokhuzana that incident umgwaqo kahulumeni lo kodwa ngiyasazi isimo la khona indawo yenkosi eyodwa kodwa igodi khona esingapha khona esingalena bethi laba bangapha akwazi ukuzosebenza abantu abaqhamuka lapha. I know about that. Kodwa-ke umuntu wazama ukungenelela ukuthi sithi ayihlale phansi ibambe umthetho singabe inkosi eyodwa sibone nje ukuthi silungisa kanjani. Samcela ukhansela wethu ukuthi akasondele emphakathini axoxisane nomphakathi bathole indlela engcono esisombululo sokuthi basongoba labantu laba akukhona nanokuthi abantu benkosi eyodwa bahlukanise nje umfula nangaleli hlahlinyana elingadala ukuthi singaze abantu ukuthiwa bahlukene. Mhlawumbe lami sesizoyiphetha nje sesivala siyazi ukuthi singabantu imbono yethu ayifani. Sibheka ukhethweni ngomhla 29 kuMeyi. Mhlawumbe omunye la uzothi awukungani ubiyela abona ukuthi-ke sekuyisikhathi manje sokwenza ikakhulukazi-ke le midlalo le ezoba khona ngempelasonto. Ake sibheke-ke la ukuthi le midlalo imidlalo eqhubekalayo noma nje kuyinto eniqala manje njengoba sibheka okhethweni ukuze nikwazi ukuheha abavoti. Isiyazi negama kwathiwa inkandla Meyi isinesikhathi yaqala umhlonishwa uNtuli osihlalo uMeya eKingcikwayo manje osihlalo weqembu lenkatha.
kade yaqala futhi njalo ngoMeyi sihleze siyenza asikaze sadiverta enyangeni kaMeyi uMeyi nje uqondane-ke dadewethu ukuthi uMeyi mhla 29 kobe kuvotwa bese ukuthi mhla ka-11 uqondene kodwa nje kuhleze kuMeyi inkandla Meyi iyohlala inkandla Meyi iyoba inkandla Meyi. Omunye ke la uzothi cha hayi siyabona ke la uMeyi uyayenza lento kodwa manje imosha imali abakhokhi bentela. Sizobheka la ufuna uMeyi asichazele ukuthi izona ziphi ezinye inhlelo abanazo ikakhulukazi ezokuthuthukisa intsha ngoba siyazi ukuthi iyona kakhulukazi enenkinga yamathuba omsebenzi inenkinga ukuthi intsha eningi ihleze emakhaya ayisebenzi. Mhlawumbe ke la zithile ezinye izinhlelo zakho eziqondene ngqo nentsha siyazizwa uyayibala la ezemigwaqo uyayibala ezikagesi but ke manje ake sibheke labo bantu abahlezi emakhaya bangasebenzi zithini inhlelo zakho ke ngabo labo bantu. Uzokhumbula umsakazo ukuthi emavikini amabili amathathu edlule umkhandlu wasenkandla uholo umhloni ubiyela uMeya ophambi kwakho kade khona niyolekelela khona ama-individuals ngingalekeleli ngaqala ngama-cooperative ibanikeza laba bangabafuyi befuya iy'mbuzi ama-cooperative awu-9 sikhipha iy'mbuzi eziwu-90 kwakuwabantu abawu-90 futhi lapho kwathi ngalo lelo langa abantu abawu-140 sasingabheke muntu ukuthi mdala kangakanani as long enekhono lebhizinisi efake isicelo sibalekelele sasibalekelela kanje abanye babecela bethi sinama-spaza shop ngicela ukuthi ungifakele isitoko sihambe simfakele isitoko athi umuntu mina ngicela ngiyayidayisa ama-cold drink ngicela ningithengele i-deep freezer simthengele i-deep freezer athi umuntu mina umsebenzi wami ngiyabaza ngicela ama-chainsaw simthengele i-chainsaw abanye athi mina ngigunda ey'koleni utshani ini simthengele imishini yokugunda abama-toolbox abama-catering abama-saloon uningi ebesikwenza sisazoqhubeka ngoba ayikho futhi enye indlela esingenza ngayo ukuthi sibalekelele ekutheni bazame ukuyiqalela amabhizinisi bayithuthukise emabhizinisini ukuze bakwazi ukulala bebeke isinkwa phezu kwetafula ngoba leyo qasha amathuba noma ethuke vela out of 100 kuvela 2 kuphela. So abantu ngempela indlela elula ukuthi sibalekelele yikho ukuthi sizame ukubafukula sibalekelele ekutheni baziqalele bona amabhizinisi. Sengiyiphetha ke la umhlonishwa mhlawumbe futhi esayidini sizobheka ke la siyazi ukuthi njalo makuwo-January noma ke o-December umhlonishwa ube nohlelo la oluhle kakhulu lokulekelela labo bafundi abasuke besey'koleni njengamanje abafundi kakhulukazi bamatekletsheni kuzovalwa iy'kole kuzoba nento ethi kunama-winter school. Ake sibheke ke la iy'nhlelo zikaMeya zokulekelela abafundi ikakhulukazi bakumatekletsheni unyaka usahamba ngaphandle kokuthi azabalekelele sebephasile esebafaka emanyuvesi. Zithini iy'nhlelo zakho njengoba sibheke kuma-winter school manje abafundi bamatekletsheni bengeza ukuvala ngesikhathi iy'kole ivaliwe yini la uMeya abathembisa ukuthi uzobalekelela ngayo. Uzokhumbula kakhulu ukuthi ezinye iy'kole zinenkinga ukuthi mhlawumbe zalimalelwa amawindi zalinyelelwa yini kodwa abafundi kuzomele behlale kulezo y'kole ukuze bekwazi ukufunda belungiselele mhlawumbe ke la uma kuvulwa iy'kole sebezokwazi ukubhala ama-trial yini la uMeya ayihleleleke labo bafundi bamatekletsheni. You know that way to the other problem lies is to politicize everything. That is the main problem. Whereby if ngizosuka nje ngithi ngesikoleni ngithi ngiyafika ngizolekelela ayikuthiwe ngoba uMeya lo oqhamuka eqenjini lenkatha asimvibe kodwa ngoba uyabona cha namhlanje ngoba ke hayi uMeya wethu lona ngoba uqhamuka eqenjini le we tend to politicize everything. Kodwa zikhona iy'kole eziyifike zithi Meya sicela ukulekelela kuzobe kungaqali siye sibalekelele those abafuye suke befisa ukulekelela kodwa futhi siye sikuyekele kubo ukuthi akube yibona abashoyo ukuthi bafisa ukuthi sibalekelele ngani ngoba ngiyakholelwa ekutheni unga-imphuwi iy'mphuzi kubantu kodwa kube yibona abantu abashoyo ukuthi sifuna bese siyabalekelela. So mhlawumbe sesophetha bameke kuyobani namahlelo akhona la noma udaba olukhona enkandla sesikole la ukuze kwabhekishwa khona kuthiwa badinga othisha lapho futhi kugcine sekunombango ukuthi
uthisha omkhulu wabanqaba lokuthisha umnyango wabaletha ukuthisha mhlawumbe yike nasizani isimo esikanjalo mhlawumbe nizwile njengomphakathi sikhona njengomphakathi nesakhamuzi emithini ngolodaba. Yes, ngeke ngakuzwa because each and every incident eyenzeke enkandla ngiyalandelela. Ngiyengifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Lesikole okhuluma ngaso ngiyasazi silabo ward 5 and ngiyamazi no principal wakho nomakhelwane wami. Iqiniso ukuthi ngabuza kumhloli direct. Umhloli naye waqhamuka nelokuzana nenye version ethi they have to understand ukuthi ubani abaqashayo bashabacima kanjani ngeke bakwazi la ukuqasha ini. So yona problem nje le kade ngiqeda ngisho ukuthi we tend to politicize each and everything, but I'm hoping ukuthi bayazama ukuthola indlela isombululo kuyisona ngoba at the end of the day ingane zethu lezi ingane zomphathi wasenkandla idinga othisha idinga ukuthi isizwe ilekelele nazo zifuna ukuya empumelelweni. So we are willing ukuthi bakusheshe bakwazi ukulungisa. It's inkinga efanayo exactly nenkinga lapha eTVET College, inkandla TVET College. Enkandla TVET College sekuphilwa ngey'teleka ngenxa yokuthi abasebenzi abaholi. If ulandelela khona ulokuzana ubaba lapho phethe uma umfuna ngeke umthole uyabaleka. Uma ulokuzana uzuyofika khona uthola ukuthi ama-security abantu abaklinayo labana 4-5 months bengalokuzana bengaholi. If ubuka nje la emva kwami I'm trying ukuthi I'm raising ilokuzana ama-food parcel nawo ukuthi ngibahambisele ukudla ngoba iy'ngane zabantu laphana azinakho ukudla zibulawa indlala. It's the same thing ke ecishe ifane naleyo ishoyo. Ngibonga kakhulu. Angiphethe ngokuthi usakhuluma ngayo iproject khona khumbula ngiyengeza la kukhona bakwenza khona kodwa bathi uma bekhuluma lapha bakhuluma ngokuthi amanzi awekho lapha kodwa manje kwawela lapha ngakithi amanzi ngoba ngekho lapha kungakunika futhi ngingafuni ukuthi bekhona ngithathe ubani labo lapho ngiyakhumbula ikhuluma indaba yamanzi kahle ngendaba ebaluleke kakhulu ey'ndlwane ey'ningi futhi siyabonga ukuthi abantu emakhaya bazophila nje umasipala wethu uzofuna khona amanzi mhlawumbe amanzi ningabekho kumina futhi akomnyango niyisa kanjani kubaluleke ukuthi yebo khona siyaqonda ukuthi amanzi afuna kuthini kodwa manje nomnyango ngawo futhi amanzi nibekwazi ngoba futhi umasipala wethu amanzi afuna umasipala wethu sazo ngikulekelele la le college njengoba bekhona is owing umasipala wasenkandla more than 16 million. Ama-rates nogesi abakhokhi lutho. Bengakhokhi lutho nje kusho ukuthi abasakhona ngisho ukukhokhela abasebenzi. The issue yamanzi, everybody knows ukuthi amanzi i-service le-provide uKingdechwayo and angikholwa ukuthi uma ngabe ngathiwa abanamanzi uKingdechwayo unama-water can wakhe akawaharishile kodwa awakhe uKingdechwayo ahamba la enkandla asebenzela la enkandla la kumasipala ayakwazi ukubahambisela amanzi. That means nje sengiconclude kusho ukuthi khona uma bengathi kunesikweletu samanzi kusho ukuthi kungake kufanele kulandelele ukuthi asikhona isikweletu samanzi kwawona amanzi bayakhona nokuwakhokhela ngoba ngikushiso ukuthi utelekiwe la uteleka ama-security uteleke o-cleaner labo baklinayo nani ngenxa yokuthi abasaholi bano 4 to 5 months bengaholi. Nathi siwumkhandlu wasenkandla asawa-provide ama-services afana nokubakhanisela ugesi ngenxa yokuthi balokhu sisawuswisha off kodwa into abayenzayo bahamba bayothenga udizili abafuni ukuzokhokha. So we are not sure but sesikhulumile sesihlalile nabo sakhuluma bethembisa ukuthi they will try something ukuthi kube khona abakuvezayo but we are still waiting. Asiphethe ngokuthi mhla ka-29 siyahamba siyovota mhlawumbe ukukhuluma nabahlali basenkandla uchaza mhla ka-29 wokuthi abahambe eyohambisa-ke ivoti lakhe. Ngithokoza kakhulu msazi ngomhla ka-29 wonke umuntu wasenkandla kuyingqayizivele-ke lokhu kithi thina abantu basenkandla kwebhayi enkandla nathi sine-candidate ekhonjiwe kwathiwa la enkandla nangumuntu kwakhona i-political party ethi yona ibona umuntu osuke enkandla engaba isixazululo ey'nkingeni esinazo. Ngakho-ke ngilindele nje ukuthi wonke umuntu wasenkandla uyaphuma ngobuningi siyovota soya sijabule.
Ngibonga kakhulu. Sithokoza kakhulu ngesikhathi sakho Sacrifice. Sibonga kakhulu. Uyeke lokhu uzama.